Izangoma Zezulu Zikhiphe Isixwayiso Sesibili Sesibili Semvula Kwazulu-Natal. Okhulumela South African Weather Service Kwazulu-Natal Wiseman Dlamini uyachaza. Omasipala abazothinteka ngenxa lesimo semvula iseThekwini, Reinkonyeni, uMdoni kanye naseMzumbe. Okulindelekile ngenxa lesimo semvula amanzi amaningi emgaqweni, kuphinde futhi kube imizi yakhe ngodaka engathikamezeka noma engadilika, kanti futhi umoya omkhulu ulindelekile emgaqweni nongenza ukuthi abantu baphazamiseke kakhulukazi abashayeli, nongaphinde futhi kube khona inhlabathi eningi emgaqweni. Okucelwayo-ke kubantu bakithi ukuthi bangayiweli imfula egcwele, ngabe uhamba ngezinyawo noma ngabe uhamba ngemoto. Kubafuyi bayacelwa ukuthi bahambise imfuyo yabo endaweni ephephile kuze kudlule lesi simo. Kuyacela nomphakathi kakhulukazi abashayeli behlise isivinini emgaqweni ukuze kunciphe izingozi.